Akukho kutshiloza kwanyoni okuzwakala kamnandi nje ngephimbo lakhe emadlebeni ami. Uyinkondlo elolozela umphefumulo wami emagameni akhe kulelu ncumo lwami. Umfana wesithuthuthu yithemba lami. Ithemba lami ubike boy, abanye bathi ufanele ukuba ugate boy, abanye ngugarden boy. Ya, naloke igama elimfanela kangcono, ugarden boy. Unogada wensimi enhliziyo yami enothando lwakhe. We. Ngathi ngiyambona umntana omuntu phela uma ngimbona kubanda kwamancane ukuthi angihleke kancane ngihlekiswa ukuthi nami angazi kahle hle ukuthi ngithandani ngaye. Akukho kutshiloza kwanyoni okuzwakala kamnandi njengephimbo lakhe emadlebeni ami. Uyinkondlo elolozela umphefumulo wami emagameni akhe kulelu ncumo lwami. Ya yena uma umbheka ngathi isithutha kepha ngaye inhliziyo yami iyathutha. Ithutha ngaphakathi kwamaphaphu iyosiganisa emagcekeni akube emancubeni emancubeni. Ngisho ngafika izindlu zimbili anginankinga nokulala emahlonzini inqobo uma ngifukameleke esifubeni sakhe anginankinga nokulala emagcekeni ebumnyameni inqobo uma nginaye ewunyezi okhanyisa ekujuleni kwenhliziyo yami enothando lwakho oluphelele ngobukhona bakhe ngiphelele akukho kutshiloza kwanyoni okuzwakala kamnandi njengephimbo lakhe emadlebeni ami uyinkondlo elolozela umphefumulo wami emagameni akhe kuleli uncumo lwami. Abamgcona ngoteku ke bathi uvelaphi? Nama ngazi uthando olungaka ngaye livelaphi? Yazi uthanda umuntu uzuthande lento abamdelela ngayo. Uma esegudla amagquma ngesithuthuthu sakhe lapha emsakazweni wakhe kukhala lezi zikondlo zosiba lwakhe. Kuthi angihleke ngedwa bakithi akukho kutshiloza kwanyoni okuzwakala kamnandi nje ngephimbo lakhe emadlebeni ami. Uyinkondlo elolozela umphefumulo wami emagameni akhe kulelu ncumo lwami. Ubike boy yithemba lami. Uthando lwakhe emzweni wami ligijima njengesithuthuthu sakhe sehla amagquma namathafa engilethela isifuba sakhe, isifuba sakhe esimumethe ithemba lami eliyinhliziyo yakhe. Nalobu umntombi bami obuyigugu kangaka ngasho kanye umntana omuntu ngimnikele entendeni yesandla sakhe. Akukho kutshiloza kwanyoni okuzwakala kamnandi njengephimbo lakhe emadlebeni ami. Uyinkondlo elolozela umphefumulo wami emagameni akhe kulelu ncumo lwami. Ukube kangami bengiyomsisa umshiva inkomo kababa ngithi nondlini wekhethelo hambe kuloya muzi uyongizalela izinkomo eziyolobola mina mina bengizozilobolela mina ngizilobole mina ninganginaki ke mase ngikhuluma kanjena kusuke kungasakhulumi mina kusuke sekukhuluma uthando lwakhe lolu thando lwakho lungiyaluzisa emaweni emdlinze emihle ngekusasa lethu sengibabona ngamehlo engqondo nabantwanyana bethu bensundu ngokwebala bengenakubalwa begcwele ibala akukho kutshiloza kwanyoni okuzwakala kamnandi njengephimbo lakhe emadlebeni ami uyinkondlo elolozela umphefumulo wami emagameni akhe kulelu ncumo lwami ngisishuzu sonkondlo.